Hallelujah. Thank you. I'm just here, Bazalwane, to share the word of God. I understand that we are in a season of prayer. Amen. Are you excited about prayer? Are you ready to pray? Yeah, this week nje sisemthandazweni. Nami ngizobe ngikhona njalo enkonzweni zomthandazo. Alibonge igama lakhe. Angizange ngizoshumayela, ngizothandaza. Hawu, amen. Baba Mngadi, siyabuya ngisizothandaza. Sothandaza bazali. I'm looking forward to it and I'm so humbled because makuqala lenyanga I declared ebandleni ukuthi it's a month of prayer. Amen. So umpostoli maye ngibiza ekhuluma indaba yomthandazo, ah, umpostoli mina vele nje ngisemkhulekweni, angidingi nama commentary namaBhayibheli awu30. Amen bazalwane. Because uzokhuluma ngento engivele ngikuyona. Let's open our Bibles in the book of Daniel, chapter number 9. Thank you, band. Thank you, band. Thank you, choir, ushers, sound, media team, and all the workers, Sunday school. We acknowledge you and we thank God for your steadfastness emsebenzini kaNkulunkulu. My God. Daniel chapter number 9, verse 1, 2, and maybe 3. Singamthatha ngoba it's not a long. Khona ongangifundela? Khona ongangilekelela? Umkhuleko kaDaniel. Yes. Ngomnyaka wokuqala kaDariyu indodana kaAshiveroshi wozalo lwamaMede owabeka inkosi phezu kombuso wamaKhaledi. Ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe, mina Daniel ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elakhuluma ngawo izwi likaJehova kuJeremiah umprofethi. Ngicela uphinde futhi uthi ngaqonda. No, ngisho ofundayo uqale nje la uthi khona ngaqonda. Ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka elakhuluma ngawo izwi likaJehova kuJeremiah umprofethi. Yes, ngaqonda. Uphinde futhi. Ngaqonda ngezincwadi Ngaqonda ngezincwadi umumo weminyaka ukuthi kunomumo weminyaka. Khona la okumele ngabe sesikhona uma sibala iminyaka. Right, qhubeka lapho kuleyo line. Elakhuluma ngawo izwi likaJehova kuJeremiah umprofethi. Kusho ukuthi lo mumo uframewe ukukhuluma kwezwi likaNkulunkulu. The word of God is so powerful that it can frame the year for you. Jesus. Yeah. So uthi Daniel ngaqonda according to the books and according to the prophecies that were given to Jeremiah, ukuthi lonyaka kumele ngabe sesikuphi njengesizwe. Qedela ke ma, ngeke ngisakuphazamisa. Ukuba kupheleliswe ukuchithwa kweJerusalema iminyaka engamashumi ayisikhombisa. Ngase ngibhekisa ubuso bami kuyo iNkosi uNkulunkulu ukuba ngikhuleke, nginxuse ngokuzila ukudla nangezindwangu yamasaka nangomlotha. So when I understood according to the books ukuthi yini uNkulunkulu ayeyidesignele lonyaka esikuwona, uDaniel uthi ngaphendula ubuso bami ngaphendukela enkosini. Lana ukhuluma useBhabhiloni, ikhona inkosi yaseBhabhiloni. But he understands that yena khona enye inkosi areporta kuyo, eyinkosi yamakhosi. It's so strange bazalwane ukuthi akathi uma ethola ukuthi unyaka muphi lo bese eya enkosini yaseBhabhiloni okuyinkosi yomhlaba, because he understands that inkosi enamandla to frame the years, to frame destinies, it is the King of Kings and the Lord of Lords. And his name is Jehovah. Uthi, when I understood that, then I turned my face to the Lord by prayer, supplication, and intercession. Understanding brought him to the level of prayer. Understanding, because abanye masebe understand incwadi bayaphakama. But uDaniel mayefika in the full understanding of the books, washona phansi edolweni ukuyofuna umnikazi wencwadi nomnikazi wezikhathi ezidesignwe uNkulunkulu. Niyangizwa, bathandekayo? Namhlanje siyadlula kwi-level just of understanding. Namhlanje siyolanda izinto ezibekelwe lesikhathi. Many times, bazalwane, kade sithi we are not the tail, we are the head. Kodwa singaze sikubambe. Alibonge igama lenkosi. Uthi uDaniel, ngiyanqaba ukuthi ngiphelele encwadini, kumele ngiye edolweni ukuze ngilande into ekhulunywe encwadini. The journey of umzalwane, bazalwane, ayiphelele encwadini. Ya, ungawazi amavesi, kodwa mawungenayo iart yokuya esihlalweni uyodonsa. Hallelujah. Uyodonsa izinto ezikhulunywe incwadi, ngoba umsebenzi wethu, bazalwane, ukuyodonsa izinto ezikhulunywe incwadi ibonakale. Yilento ebizwa ngeShekinah glory, inkazimulo ebonakalayo. Hayi inkazimulo ekhulunywayo kuphela. Amen, bathandekayo. Inkazimulo ebizwa ngeShekinah glory is a tangible glory. And I declare that glory upon your life and upon this season in the name of Jesus. Hallelujah. Abantu, bazalwane, kufanele bagcine ngokuquota uDaniel noAbraham. Kodwa kufanele abantu bakwazi ukuquota wena, baquote mina. Bathi ngiyamazi engenalutho, wayembhalweni wawuthola. Uthe mayewuthola washona edolweni walanda. Hallelujah, bazalwane. I-direction yeso zikaNkulunkulu iqala ezwini. Fanele ukwazi ukuqala even yourself. Fanele ukwazi ukuqala uyithole ezwini. Bese uye edolweni. Usuyolanda lento ekhulunywe la ezwini. Ngoba izwi liyini, bazalwane? Izwi liyinkombandlela. This is where you are supposed to be. But that is where you are. So what is going to take you from where you are supposed to be to where you are, sorry, from where you are supposed to be to change the situation of where you are, so that where you are looks exactly the same as what the word says you are? Phela basalithi izwi, the word of God is a mirror, so kumele mawubuka izwi uzibone. Awukwazi ukuthi wena umnyama uye esibukweni uthole kumhlophe. So ngamanye amagama, there shouldn't be a gap between the word and your reality. We are entering a season of the realities of the word of God. Hallelujah, bazalwane. I want to declare a season of the realities of God upon your life. I want to declare that izwi kaNkulunkulu awuyigcina ukuliquota, but liyawubonakala lihambe empilweni yakho. I want to declare that your children abayiquota abeyizukulwane ezadlula bayothi uma wami wathandaza, ubaba wami wathandaza. Somebody shout, "The realities of God are my portion. The realities of the word of God are my portion. What the word says I am, I am, I am, I am." Hallelujah. So ngamanye amagama, uma ngifunda izwi likaNkulunkulu, angilifundeli ukushumayela. Ngilifundela ukuhlola my reality ukuthi kufanele ngabe ngikuphi. The word of God is a standard. Mangifunda izwi likaNkulunkulu, angilifundeli ukuze ngigcotshwe kube umfundisi. Hey. But mangifunda izwi likaNkulunkulu, I'm aware ukuthi izwi likaNkulunkulu linamandla okuguqula impilo yami. From umfana ordinary emgaqweni abamaziyo, kubonakala ama realities akhe eshintsha. Kuthiwa lo, ngoba siyamazi, uzalwe ekhaya elingelutho. Kwenzakalani ngalomfana? Kwenzakalani ngale ntombazana? Ngoba siyayazi ukuthi izalwa ekhaya elinjani, kodwa kulokushintsha ama realities. Ashintshwa yini? Ashintshwa into oyidlayo. Angeke ngezodokotela bethi, "You are what you eat." Lento oyidlayo uphenduka ube yiyo. Kanjalo umuntu odla izwi uphenduka afane nalo. Hey, malithi ucebile kakhulu in Christ Jesus. Hayi bazalwane, awucetshiswa ukuthi uzama kakhulu. Ucetshiswa ukuthi lento oyidlayo icebile. My God. Hey, icebile lento esiyidlayo, bathandekayo. Ah, yeah. Uke wahlabelela omunye wathi, "Abangcwele basendulo baliphatha le, yebo ke laba dondolo lwabo ezindlu mawuliphathe, mawulipha hathe indle." Cela ukulibambe nje kanjalo. It's the word that becomes the standard of our lives. It's the word that defines and frame our lives. Obhalayo mayebhala encwadini yamaHebheru uthi, "By faith we understand that the world," see, ngokukholwa siyaqonda ukuthi umhlaba wadatshulwa, wabunjwa ngezwi likaNkuluNkulu. So ngamanye amagama, izwi likaNkuluNkulu liwumsuka wayo yonke into ekhona empilweni yomzalwane. You can't be a believer and not be a word reader, because we believer because we have a word that has been deposited. Ya, uthi bayokholwa kanjani lingekho izwi abalizwile? So ngamanye amagama, ukukholwa kwethu kulele kwizwi esilifundayo. When we read the word, we get a handle of holding on to the promises of God. Oh my God, alibonga igama lenkosi. Akekho ozophuma engaphethe lutho la namhlanje ngegama lika Jesu. Never, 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 never. Mawusuzitholile ezwini likaNkulunkulu, into ozongena uyiyona eoffice kusasa, it's something else. Hallelujah. Uthi unamacala bekuvukela ngapha nangapha, ungene uthi, "Mina ngaphezulu kwabanqobi." Why uthi ungaphezulu kwabanqobi uhlaselwa? No. The mirror told me. Mina bazani, ke ngabona umuntu uma ngabe sesibukweni, athi uyayibuka esibukweni, abone kukhona into engekho right, aphinda alungise, aphinda abuyele esibukweni until abe satisfied ukuthi lento ayibuka kwimirror ile product angakwazi ukuphumela kuyona ngaphandle. I'm saying, mzane wami, hamba uye emthandazweni, ungasuki until uzuzibona uyilento izwe lithi uyiyona. Our standard is the word of God. Our menu is the word of God. Asiyokushintsha kuyi noba. These days there are many temptations for the church to have many other programs ukuze sikwazi ukudonsa abantu, ukuze sikwazi ukuthi how can we excite abazalwane ukuthi beze enkonzweni and all of that. Bazalwane, kubalulekile ukuthi abantu enkonzweni badonswe yizwi, ngoba abantu esibadonsa ngama-strategies ezwe, sizospende ey'nkulu imali sizama ukuthi this Sunday kube khona loya mculi, this Sunday kube khona loyana, leya celebrity and all of that, because basuke beze kuma-celebrity, abezanga kwizwi likaNkulunkulu. Kodwa abantu abeze ezwini likaNkulunkulu, kuthi masekuyiwe ezwini bese beyamba bathi, "Khuluma Nkosi," ngoba wena mawuke wakhuluma, our worlds are framed. Mawuke wakhuluma, our families are framed. Mawuke wakhuluma, our destinies are framed. So simi ezwini likaNkulunkulu. So ke let's try to dissect this chapter. Uverse 19 engifuna ukuya kuyena, kodwa I just want to lay a foundation that this is uDaniel, bazalwane. uDaniel omunye wabafana abangena epalace yenkosi, bangena endlini yenkosi bethathwe kwizigqila ezilandwe eJerusalem. Sanibonani, bathandekayo. Balandwa, mabelandwa lapha kwase kuthiwa cha, ake sithathe nje abafana bohlobo oluyiquality, abakwazi ukukhuluma isiNgisi, abakwazi, abanobuhlakani. Ngithi isiNgisi ngoba ilona ulimi, it was the language of the marketplace, the language of the Chaldeans. Alibonge igama lenkosi. So bayathathwa, bayafakwa lapha ya, and Daniel is one of them. The Bible says these men mabefika la eBabylon bafika baba abantu hayi nje kuphela aba excellent in wisdom and in language, but there is something eyayibaphawula, which was the culture of their kingdom. Even though bepromotwa, amen, bathandekayo, kodwa abazikhohlwanga ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. Bayilwela iculture yabo ngoba base singabantwana bakaNkulunkulu. Emsebenzini kumele bazi singabantwana bakaNkulunkulu. Ayi, o-aunty bethu la sizalwa khona kumele bazi ukuthi in the midst of family pressures, bazi phakathi kwethu khona umntwana kaNkulunkulu. When you carry the culture of the kingdom of God, akufanele ube yigwala. Ah, angithi uyabezwa bathini abafana, bathi noma ungasifaka emlilweni kodwa ngeke siguqe. Is this the month of a kingdom culture? Alibonge igama lenkosi. Awukho umbuso ongenalo isiko. Ingakho mawufika embusweni kaNkulunkulu kumele uqale uthole ukuthi athini amasiko waXhosa, bathi izithethe zakhona. Asicawi nje bazali, asisonti ukuthi siyagida siyahamba. Sinendlela esihamba ngayo masiphuma la enkonzweni. Masifika emsebenzini kukhona izinto emsebenzini efanele mangabe beyikhuluma bathi hayi, ake nimiyeke loyo ngoba ngeke asijoyine kulento yethu yokuketula umphathi. Yabona? Khona inyanga esiyaziyo kodwa ningamtsheli ulona ngoba yena hayi uzovela ayimoshe yonke lento yenu. Mina bazalwane, kwaze kwafika la khona ekhaya bethi yabo nje manje nenza umsebenzi ningambizi ngisho ukumbiza, ziyokonakala izinto zenu loyo. Hallelujah. Because akumele bazalwane sibe shy ukuthi iculture yethu embusweni kaNkulunkulu ihlukile kweyasezweni. Bazalwane, uNkulunkulu wethu uhlukile, nathi sihlukile. And Daniel became one of those people who walked in the kingdom of Babylon. And the kingdom of Babylon was not so harsh, was not so bad for Daniel. Daniel had it good in Babylon. He was favored in Babylon. Yayibona lona? Ngoba even esithandweni somlilo kwafakwa uShadrach, Meshach and Abednego. Not Daniel. Daniel was a blue eyeball. There was a blue eyeball son of King Nebuchadnezzar. He had it good. But even though he was having it good, akazange enze ukuphumelela kwakhe kumenza lahle uNkulunkulu. Amen, bazalwane. He was very straight ukuthi mase kulethwa ama delicacies asebukhosini, kulethwa zonke ibiliboco ezikhona. Wathi no, mina ngikwazi ukudla okuhlatshelwa abanye uNkulunkulu. Hey bazalwane, izinto esizenzayo sikholwa. Umzalwane adla ukudla okuhlatshelwa abanye uNkulunkulu. Asikudli, bazalwane. Lithi izwi kunakuhlanganyela kuni ukukhanya nobumnyama. Do you know, bazalwane, ukudla is a very powerful fellowship tool. Ukudla, when covenants are cut, kumele kube khona ukudla. Yeah? That's why nabantu babe beqala nje bethi bazothandana, baqala bathi bayisane edatini. Uyayibona kuleyo nto? Yonke qala ngokudla, noma kushada kumele kudliwe. Uyayibona kuleyo nto lapho? Why? Because ukudla. So Daniel understood ukuthi uma ngabe ngingekho careful in what I eat, because many people, they compromise kingdom culture ngenxa yesisu. Bazalwane, uyigade indlala, iyingozi indlala. Ungashada nomuntu uNkulunkulu angakudizanelanga yena ngenxa yendlala. Ungayithola wenza umsebenzi okade uNkulunkulu engakudizanelanga wona ngenxa yendlala. Lithi iBhayibheli, uEsau ngenxa yendlala wadayisa ngobuzibulo bakhe. Wayikhohlwa. May it be far from you ukuthi udayise ngobuzibulo bakho. Bazalwane, this is the season yabo Daniel abathi ngamane silambe than ukuyodla ematafuleni abanye onkulunkulu. Ungayishayi ngapha, uyishaye ngapha, uthi hayi phela uNkulunkulu usizwe yisiza. Alikho ivesi elinjalo. He is God and God alone. Yiko hlabisa, akakaze angathembeki, mthandekayo. When you follow God, make sure that you are ready to take the culture of his kingdom. He is a king. He glories in seeing his sons walking like him, walking in holiness. One of the cultures, bazalwane, yalombuso ubungcwele. Yabona, uma uyintombi yakwaZulu, uyazi ukuthi ipurity nje leyo kuba intombi yomhlanga into enkulu, angithi bazalwane? Igugu lelo ukuthi bengiyintombi yakwaZulu, ngihamba umhlanga. Nathi bazalwane sine culture enjalo embusweni. Haleluya! Masembusweni kaNkulunkulu siphila ubungcwele. Hayi ukuthi siphila ubungcwele ngoba sifuna bangasibone esontweni. Siphila ubungcwele ngoba we belong in a holy kingdom. It's a culture. So bengisathi nje bazalwane ke, in this scripture we have a very interesting story of Daniel. Daniel becomes a prince, from a slave to a prince. Ugcina esephethe nine provinces in Babylon. Nine provinces as a governor. And ugcina esephethe the Magoi, which are the wise men. Well, and the Magis, angithi yabona ama-Magis, izazi, eh? Yes, and all of that. And how did he get there? He got there because he was able to interpret the dream of the king. The king had a dream and he said kubantu bakhe, ozongitshela nje uncazelo yaleli phupho uyoklomeliswa kakhulu. Yajika endleleni inkosi, athi, angisafuni manje ozongitshela incazelo, ngifuna ozongitshela ukuthi ngiphupheni bese ngitshela incazelo. Wahlehla izazi zonke ezikhona. Ngesikhathi kuba nzima kulezazi, kanti uNkulunkulu uzo elevate uDaniel. Ungahlehli nabahlehlayo. Sometimes uJehova uhlehlisa abanye ngoba evulela wena. Ungathi mawubona ithi ihlula abanye bese nawe uyahlehla, uthi hayi, abahlulo bani, hayi, abahlulo bani. But manje sekufike mina. I come with the kingdom of God. I come with the culture of the kingdom. I come with the anointing of the kingdom. I come prayed up. I come full of faith. No, uDaniel wavele wathi, thumelani message enkosini, niyitshele ukuthi ayikunike insukwana ngiyothandaza. Ebazalwane, believe in your prayers, believe in your prayers. Tshela abasekhaya kini ukuthi lento eyenzeka lapha ekhaya, ngisayothandaza. I belong in the kingdom. Angikhali nabakhalayo. Biza usisi wakho omncane, uthi, sisi, ake uze ngapha ke sizothandaza. Umthandazo igugu lamakholwa. Sikholwa even namthandazo esiyithandazile. Asithandazi bese siyahlehla, sithandaza bese siyama, sithi, we Goliath, ngike ngabulala ibhele nalo nkulunkulu, ngabulala ingonyama nalo nkulunkulu, nawe namhlanje. Uthemba umthandazo wakho. Tshela abantwana bami, anginayo imali. Kwasha abafundi ngelinye laba, silver and gold we have none. Awu, amen bazalwane. Yes, ku-right ukuba u-rich uncle and rich aunt, kodwa ngelinye ilanga ake ube u-aunt who is rich in prayer. Hey, uma iy'hlobo zakho isenkingeni, ifonele wena, zithi, "Wesisa, ungithandazise," because you are the Daniel of the time. Let that Daniel be called. Let that Daniel arise in your life. Let that Daniel arise in your generation. Let that Daniel be you. Uthi uDaniel, the stakes asephakanyiswe kanje, hlala phansi. Uthi ha, akusafuneki incazelo nje. Sekufanele uqale utshele inkosi iphupheni. Bese uzochaza. Wangena uDaniel wenkosi. Wangena engazange adle izinto ezidliwayo. Ukuthi awenzelwanga isiphandla kusho lutho uma usebukhoneni bukaNkulunkulu. Ukuthi awenzelwanga imbeleka kusho lutho ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ukuthi ubaba wakho wakuphika kusho lutho ebukhoneni bukaNkulunkulu. What matters is that you are the child of God now. Hallelujah. Oh, but now, we are no more and foreigner. We were born by faith, by grace. We are the temple. We are the sons of God. We were foreigners. Sike saba yintombi nje zakwaZulu. Foreigners in relation to Israel. Kodwa manje sesingamadodana. Konke okubelonga kuIsrael nathi sinakho. We are the sons of Abraham. Alibonga igama lenkosi. UNkulunkulu mayebuka thina, ubuka amadodana akhe. Ahamba emhlabeni ngobungcwele, iculture yakhe. Into engekho nzima ukuphila ubungcwele usembusweni kaNkulunkulu. Wangena uDaniel, wayishaya, wabashaya emakhanda. Wathi inkosi, "Uphuphe kanje wena. And incazelo yayikanje." Yathi inkosi, "Angikaze ngikubone lokhu." uDaniel wasave impilo zezazi zaleso sikhathi okwakumele ibulawe, ngoba ethe inkosi, "Maningakwazi ukutolika, yonke izazi zala zizofa." Your anointing will save lives. Can I declare this? You are anointed to save lives. When Daniel got into, then bengizama ukuchaza lena ke ukuthi ke how did he became chief magi? And by the way, he did not even qualify because he was an Israelite. Inkosi iphakamisa umuntu, imbeka ngaphezu kwezazi zonke, isikhohle ukuthi lo muntu phela uyisigqila, uphuma le eJerusalem. Kodwa i-anointing ephezu kwempilo yakhe. Can I declare that the anointing upon your life will be the reason why you'll be promoted even when it does not favor you? Can I declare that your background will not matter when it comes to your promotion in the name of Jesus? Can I declare that you will be favored in unfavorable seasons in the name of Jesus? Can I declare that strangers shall bring peace into your life in the name of Jesus? Can I declare that open doors will open for you in the name of Jesus? Can I declare that the anointing of Kingdom Life Ministries is upon your life in the name of Jesus? Can I declare that you carry the DNA of Kingdom Life in the name of Jesus? God's kingdom life is upon your life. Clap your hands if you believe. Yilokho, bazali, sizokusho namhlanje. Ukuthi lapha embusweni asiphakanyiswa ukwazi kwethu. Siphakanyiswa uNkulunkulu esihamba naye. The closer we get to him, the better we relate to him. God makes us to shine among the rest of the people. But then, how then do we launch into prayer? Kulama minishana. Ambalwa engiwabona la kimina. We are entering a week of prayer. And last funda khona ku chapter 9 is one of the famous chapters about the prayer of Daniel. Ila khona uDaniel ethandaza khona kuze kwehle ingelosi uGabriel. Ithi, "Daniel, umthandazo wakho wezwakala ngosuku lokuqala. Kodwa inkinga bekusakhona ingelosi yomubi. The prince of Persia has been fighting against your prayer." So siyawazi lo mthandazo, ingakho ngifika kuwona ngasekugcineni kokukhuluma kwami, ngoba siyawazi umthandazo. But I want us now, and sonke singafisa ukuthi siuthole umthandazo onjalo la sithandaza khona kuze kwehle ingelosi and confirm that indeed we have prayed. But I want us to look ekuthanini what was the pattern, how did we arrive to such a result? Because most of us, we like the result without committing to the process. Life is about commitment to the process that brings results. And many people, kumnandi sebebuka Instagram kabani ne TikTok kabani, but what is the process loyo bani adlule kuyona ukuze akwazi ukuba yilento ayiyona? Yeah, no. In this season, don't be so fixated about the results, but akubheki process. And sometimes ngabonakala sengathi your progress is slower than others. I'm here to say, as long as you are in the right process, relax. Lithi izwi kuPsalms 37, ungabi nomona nonenhlanhla endleleni yakhe. Bese hlala uzondle. Ukuzondla is a process. Hallelujah. Bese thi yena uyohlumelelisa indlela yakho. So nje sifuna ke ahlumelelise indlela, kodwa asihleli ngokuzondla. Kuyahlalwa, bazalwane. Yazi uhlala njengesilima. Beshada abanye, beqala amabhizinisi abanye, benzani, ubone bonke abantu bayatrenda, balo wena awunawo ngisho uFacebook, uhlale. Ngihleli, my season is coming. Ngafuna ukushesha uvele kanti iprocess ayikaqedwa. Hallelujah. We are not in competition, we are in the process noNkulunkulu. Uthi umhlabeleli, hamba ke noJesu, yena uyokuhola. Naloko kuhola ungabokusola. Alibonge igama lenkosi. It's about the process. Kumnandi ubona abantu sebeshaya intambo Comrades Marathon. But what is the process yokuthi uzongena, uzoqualify nje ukugijima iComrades? Khona abangaqualify, ukuthi makubuka kuthiwa, "Cha, no, you don't qualify." Uthi, "Hayibo, ngingagijima, kuyazizwa." Akuhambi ngokuzizwa, uhamba ngeprocess, ngoba ungayilandelanga iprocess uzofela endleleni. Lento yokukholwa ayiqali ngawe. Baningi abathi bayakholwa, abanye baqale kule ndlela bayithole ngomncingo, abanye behluleka. Alibonge igama lenkosi. Kodwa besathi mhlawumbe mina, kodwa ngobekezela, ngoba iprocess yethu ilokubekezela nje. Athi nigijime ngokubekezela kulugqatso. Haleluya. Athi uPaul, "Ngiyakhohlwa okungasemuva," is a process, "ngiyazelulela kokuphambili." Awukwazi ukuphumelela usecabanga idivorce yakho. Amen, bazalwane. Zelulela kokuphambili, process. You forgive, you forgive abakonile. Musu kuyongena emthandazweni unamabibi. Mawungena emthandazweni, qala uthi, "Baba, bathethelela, bakwazi abakwenzayo." Hallelujah. It's a process, it's a process. Ungajaheli ukuyongena emthandazweni. Kuyathandazwa, ungena ubani wena? Ungena ubani wena? I-fasting, baningi abayiqalayo bangayiqedi. I-fasting iba nzima uma ungayilandelanga iprocess yokuzihlambulula, ungene ngenhliziyo ehlanzekileyo, ngoba uke uthi uyangena nje emthandazweni, uzwe ukuthi ubani u-ex wakho uthenga imoto entsha, ivele iwe inhliziyo, ungabusafasta. Indaba ngoba uthandazela ukuthi afe aphele, ungena nge-attitude e-wrong. Basana, sivumeni nje, emhlabeni kuyohlezi khona abantu abakudlulayo. Singayivuma leyo nto? Emhlabeni kuyohlezi khona abantu abakudlulayo, so kwamukele nje lokho ukuthi, hayi, siyakubongela ntombi, nathi ngelinye ilanga inkosi inhle siyofika. Angithi uyabona, lento ingakwenza ube nenhliziyo embi. Noma ngathi uyisidudla, khona idudla edlula wena. Engathi mayingena la endlini kunyakaza indlu, ubona ukuthi hayi no. Noma ngathi uyellow bone, khona amayela athi mayengena ubona ukuthi hayi no, mina bengizanywa yibovu nje. Hayi naba abanikazi. Noma ngathi uyimillionaire, khona ama-billionaires. Noma ngathi udrive i-Mercedes, khona ama-Maybach. I-Mercedes vele iphenduke ibe yi-Uber nje mase kufika manje. Uzwe ingane, "Ayi, sicela koshutha nale, sicela koshutha nale." Hawu, mina i-Mercedes yami isenze njani? So uma ungaphika ne-competition emhlabeni, you will never fulfill the purpose of God. Your fight is not to be better than others. Your fight is to become more like what the word says you are. Nansi impi yami bazalwane. Nansi impi yami. Nansi impi yami. Uthi uPaul ukuba ngimazi yena namandla ovuko lwakhe. Athi ngize ngimfuze nangeyinhlupheko zakhe. Hey, ngifuna ukufana naye. Ngifuna ukufana naye, ngifuna ukufana naye. Ngifuna ukufana naye. Basho njalo abapostoli bebulawa, bebethelwe esiphambanweni, sibhekiswe phansi, bathi sijabulela kona lokho ukuthi sifa njengaye. Haleluya! Bongela abaphumelelayo, uthi phumelelani nibe baningi. Mina ngihlalela uJesu. Now I want us to just look at just these few things bazalwane. Umthandazo ke une process, umthandazo uneyinhlobo zomthandazo. Emthandazweni awuveli ugulukudele. Emthandazweni, oh my God, hallelujah. Uthi uJesu nxani ikhuleka anothi. Uyawubona lo mthandazo omkhulu ukuthi kahle kahle uyi process kwawona. Our Father, angithi, who art in heaven, that is the prayer of adoration. Umkhuleko wokuqala wokungena emasangweni. Yingakho lithi enter his gates with thanksgiving. Hallelujah. It is the prayer of what bazalwane? It is the shaha, umthandazo loyo okuphakamisa uNkulunkulu. Igama lesiHebheru lelo, ungazuthuke, igama lelo bazalwane lisho worship, to shaha God. There is a prayer that is called a prayer of intercession. This is where we paga God. Alibonga igama lenkosi. It's a Hebrew word for intercession. Uyabona lana usuke ungathandazeli wena kuphela. Ebazalwane, kunemfihlelo yokukhulekela abanye abantu. Ukukhulekela abanye abantu kuyakwazi ukuvula neyakhe iminyango. Watch it, watch it. Do you know ukuthi iBhayibheli lithi uJobe wazama ukunegotiate noNkulunkulu ngoba ingcwele bakhe, mina Nkosi ngingcwele, akufanele ngabe lento iyenzeka Nkosi, kunjani? uNkulunkulu wambuka nje, Jobe, ucabanga ukuthi ngiyintanga yakho yini? But listen ku 42 mayise surrender, athi Nkosi ngiyazi ungenza konke. Lingevinjwe icebo lakho. Kwathi bayeqeda ukusho leyo nto, lithi iBhayibheli uJobe waqala wathandazela abahlobo bakhe. Wayeka ukuthandazela iy'londa zakhe. Mzalwane, lalela, le viki esiya kulona kulona iviki ley'londa zakho. Iviki lokudlula emthandazweni wakho uyongena emthandazweni wombuso. Abantu bombuso bazalwana babheka into zabo kuphela, babheka imibuso kababa, babheka ikhalenda kababa, babheka i-economy kababa. Awu, amen bathandekayo. Kingdom and governmental prayers are done by intercessors. I-intercession akuwona umthandazo wokuqala inkonzo. I-intercession umthandazo bazalwane wabantu. Lalela, lithi iBhayibheli uDavide wayeke aye kumpristi ayocela i-ephod eyinkosi, bese beka indwangu yamahlombe, athi angisezi njengenkosi, ngiza njengompristi. Umpristi akangeni ngezono zakhe, ungena ngezono zabanye, kodwa ungena sengathi kone yena, athi baba sikonile. Shamathatha, athi Nkosi bheka ibandla lakho, uyabona selomile, limathise ngomsa wakho. Sisho njalo namhlanje, sithi leli bandla aliye ku another dimension ngegama likaJesu. Sithi sesizwile inkazimulo yalesikhathi. We are ready for the next level. We are saying, Lord, nali itheku, usibeke enkabeni yetheku for a purpose. Hallelujah. God is about to do great things in this place. But bakhona yini abazoma esikhaleni? Bakhona yini abazofuna inhliziyo kaNkulunkulu? Bakhale bathi, "Inkosi, singamaZulu, kodwa singamaZulu abiza igama lakho. Nalizwe lakithi, nazi idakamizwa." Webazalwane, oNhlanhla Mkhwanazi sebewenzile umsebenzi wabo, nathi manje sesingena kowethu. Ungahlali kakhulu kwi-TikTok, nomsebenzi wokuyongena endaweni engcwele ngcwele. Lithi iBhayibheli, "You are the royal priesthood," niyisizwe sobupristi. God is waiting for your voice. It's a prayer of intercession. Lalelani bazalwane, ungabusahlala phansi. Wena omile, ima. Wena ohleli, uhleli kanjalo. Lithi iBhayibheli, uma eqala uDaniel, lithi wabheka izincwadi. Umuntu oyemthandazweni waqala wangena ezincwadini, lithi wathola incwadi kaJeremiya, ukuthi uJeremiya waprofetha wathi kuyoba khona umbuso waseBhabhiloni, but after 70 years umbuso waseBhabhiloni uzonqotshwa amaMede, and that will be 70 years. Bese lithi kulo 70 years uJehova uyoyiphendula imikhuleko yakwaIsrayeli, uyophinda bheka uIsrayeli ngesihawu. Uthi uDaniel, "Ngangena ngabuka izibhalo." Mawuvula uverse 1, lithi kwakuwunyaka wokuqala. Uyafunda 10: "In the first year of Darius, the son of Ahasuerus, of the lineage of Medes." UDaniel azange ajabulele ukucoronatwa inkosi entsha yamaMede. Wathi, "Kusho ukuthini lokubekwa kwenkosi entsha yamaMede?" Wathi uJeremiah wakhuluma ngalento, wathi ubheka iwashi, lathi iwashi sekuwu-70 years. Webazalwane, lalelani. Ngiyakhumbula yini uJeremiah ekhipha isiprofetho, kade kuyoconsultwa kuyena, kwathiwa, "Jeremiah, sikhathi sini lesewashini likaJehova?" Wabuya uJeremiah wathi, "Yakhani izindlu, tshalana amasimu, nihlale kahle, ngoba kuzoba iminyaka eyi-17 nihlezi phansi kwencindezelo, but after 70 years the Lord will turn things around." Amen, bathandekayo. Hey, so ku chapter 9, ku chapter 9, uDaniel wathi pheqe, wathi, "Yey, what time is this?" Bazalwane, there is a reason why there is a shift in governance. There is a reason why the corrupt are getting arrested, because sekuyileya season eyakhulunywa uNkulunkulu ukuthi ingcebo yabangalungile, it will be transferred. Bazalwane, uDaniel wahlola imibhalo, wathi inhla, wathi angeke, the governance has shifted to the king of Medes. Wathi inhla, wathi, "What? It's 70 years." Wathi inhla, wathi ngeke, uJeremiah spoke about this thing, I need to act, but la ngizoyiqala khona, ngizoyiqala edolweni. Wathi lo 70 years ngiyowulanda, iy'thembiso zika 70 years ngiyoyilanda. Lalelani bathandekayo, ngithi kuwena kunemithandazo eyathandazwa ugogo wakho, wathi, "Baba, ozalweni lwami uyobaphumelelisa." Kunemithandazo eyathandazwa ugogo wakhe esakhonza eZayoni, kunemithandazo eyathandazwa ugogo wakhe esakhonza emaRomeni, ethi sengihambela abazukulu bami, ngizothi sekuyilowo nyaka wokugcwaliseka kweyithembiso. Angeke igcine kwisiprofetho. Prophecies are changing to be the reality of believers. Your word is my reality. Ngiyanqaba ukubuka izwi ngingaziboni mina. Ngiyanqaba ukukhotha izwi. UDaniel took serious the time akuyona. Mzalwane wami, noma ngabe uthanda ukulova, noma bewuthanda ukungazili ukudla, ngeke ukwazi manje. La siya khona kushintsha i-governance, kushintsha i-atmosphere, kushintsha ama-destinies, kushintsha amandla ngegama likaJesu. There's a transfer of power. I feel the transfer of power in the atmosphere. I feel the transfer of power. Okade ngelutho uyaphakanyiswa, okade namahloli usehambela phezulu, okade igwala uyambatha manje. This is the time of the Lord. Oh, shamatala babasa, shamatala basa. Wena kukhona into oke wayenzela abantu abadala, kwaze kwakhala umuntu omdala wathi, "Hawu ngane yami, inkosi ikubusise." Ngifuna abazali, ngizothi uthi uNkulunkulu lo nyaka ilo nyaka ozothi nasi lesibusiso ababekhuluma ngaso gogo bami, nasi lesibusiso engasithola ngikhala inyembezi, nasi lesibusiso engasithola ngenzela abantu ababengeke bangenzele lutho. Ufunde masusekhaya uDaniel chapter 9. Lithi iBhayibheli wangena uDaniel emthandazweni, wangena kumthandazo obizwa ngeprayer and fasting. Akana inkinga uDaniel, akaxoshwanga emsebenzini uDaniel. Phela ukhathazwa imibhalo ukuthi sisaboshiwe, kodwa imibhalo ithi sikhululekile, sisaphansi, kodwa imibhalo ithi siphezulu. Hey, uma indodana yomuntu inikhulula niyoba ngabakhululekile impela. I declare your freedom in the name of Jesus. I declare your freedom from financial troubles in the name of Jesus. I declare prosperity upon your life in the name of Jesus. Something is happening. Wangena emthandazweni we-consecration, umthandazo wokuyihlambulula. Wathi, "Sisebusweni bakho, Nkosi." Waqala uDaniel wathi, "Sisebusweni bakho, Nkosi, sifuna ubuso bakho ngomthandazo wethu." Wathi, "Inkosi, asenzanga kahle." Wathi, "Inkosi, obaba bethu abahambanga kahle." Webazali, lo mthandazo esowenza kule viki siyocorrect izinto zeminyaka, siyocorrect izinto zeminyaka, siyocorrect izinto ezenzeka ozalweni. My God, my God, my God. Wathi, "Obaba bethu abenzanga kahle, waze Nkosi wasifaka ebugqileni." Uthi, "Kodwa Nkosi, sesiphambi kwakho." Awusizosho njalo namhlanje, "Nkosi, sesiphambi kwakho." Shamanda labasaya Kulasaya man. Can we pray, bazalwane? Can we pray? Can we pray?